Lolu daba luhlehlisiwe ukuze umbuso ukwazi ke ukwazisa ofakazi baphinde ke bathole nabameli abazomela lemndeni ethintekayo. Eminye ke yemndeni ibikhona namhlanje enkantolo. Umndeni okhulume nabe SABC ucele ukuthi ke ungadalulwa. Kuzobe namhlanje njengoba ngeminyaka yo35 namanje ngisanesilonda. Ngoba angikwazi ukuthi ngihambe ngiyethuneni lababa ngifike ngiyokhuluma naye ongenani ke. Kuzobe namhlanje njengoba sekuphela iminyaka yo35 asilazi ithambo lakhe. Abe National Prosecuting Authority batheke angamashumi amathathu ke amacala afuze lawa abamatasa ngawo. Many documents are still being traced. These include post-mortem reports, photo albums, inquest records where inquests were previously held, dockets and prison records. Another issue that we have is the age of the witnesses and their recollection of events. Imndeni ithi inethemba lokuthi ngemuva kwalesicawu izobe isinazo izimpendulo ngokudlula emhlabeni kwamalungu emndeni ayo. NgengoSimphiwe Makhanya, izindaba zeSABC, eMlaza.